Yazi nginokuyibuza la ngoba abafethu singadlala phela siyakhula isikhathi futhi siyakhula nje ngempela ukuthi ingane yakho yayinikazi iphi iyalo unethathu la emqalweni uyintombazana nje uyintombazana unethathu la emqaleni ila eqolo la nje yonke indawo nasesithweni uyasileya right mntwana sikake seyithuba lakho 30 to 35 kuyaphansi ithuba lakho yabo umuke kuthiwa life begins at 40 or 40 balapho make wathi 40 ingane yakho obvious owayizala una 17 izobe sina 20 something uyobe useyinikazi iphi iyalo ungafani nami kumnandi ukuthi ungafani nami enganeni ungafani nami ube nama-tattoo ungafani nami ube nokuthi ungafani nami uphuze utshwala zonke iyalo nje wena uyitshela ukuthi ingane yakho ingafani nawe kanjani ibukele kuba shuthi role model yali ngaphandle wena uthi ingane yakho ingafani nawe ungafani nami ube nezingane wara ungafani nami ube wara ungafani nami ubhanqa abafana usaphuma yazi ingane at the age of 36 37 38 ingane yakho lapho isino 13 14 15 ungafani nami ubhanqa abafana no nana nje wa generation enjani ngempela ingane nje kufuna ukuthi uthi uqhamuka nje nanguma thuleka manje thiwa nanguma yabo ithi noma ikujabulela kodwa ikujabulele ngama-manners ungafani nami ungafani na ingane yakho yothi ingafani nawe uze kube nini ayifuze ba ifuze ba ifuze ba wena at the age of 35 indoda must ungafani nami engane yakho futhi ungafani nami kodwa ngaphandle futhi indoda must nengane yakho izothi indoda must futhi usemathubeni amaningi ukuthi ingane yakho usheshe ube ugogo umuze umuntu ethi hayi mina ngifana ukuba gogo angabe khona already kanti noma wakho umenza ugogo wayithandani already kodwa ngicela niqaphele ligama lethi ungafani nami enganeni yakho ingane nje yabona nje mina iyodwa into engiyisola ngayo empilweni yami lento engayitshela ingane yami ngothi funda futhi ngiyayisola kodwa ngiyisoli yabo ngothi funda mntanami ungafani nami kodwa angeke ngisho ukuthi anginalutho ukuthi nje angikhombi lutho ezoyiphilisa noma ezoyiphatha kahle ngitshela funda uqede isikole ngoba wena ngeke uze ube nenhlahla njengami ube nezinto lezi enginazo ukuthi awufundanga ngokwenza lokho nje kuphela but le usuphoza utshwala ungafani nami ungafani nami ungafani nami ayibo ingane yami mina ifana noba bona mina mangiqhamuka ingane yami izela eduze wami ithi yomfana ithi ayisafika ubaba sabo uthi yabona uzothi umthanda kabi baba ngoba awuhluphi uyilento ingane uyi role model yengane phela ingane incika ncinci kumuntu oyi role model if awusi role model khona ingane eyithandayo kuwena yabo udaki usuthu kwabantu usuyaxabana emndenini ufika nodlame ingane yakho iziyalwe omunye umuntu ngaphandle ukhona ingane yakho okungayiyali nje ibukele kuwena ibuke nje ungasho lutho wena ibukele nje kuwena ingane uyobona umvuzo cela nibe abazali aba-right bafethu yes amaphutha sesiwenzile kodwa-ke akube amancane wena usungasho iy'ntwana eziwu-4 ungaphuzi utshwala ufane nami ungayidweba i-tattoo ufane nami qeda isikole ungafani nami ibana nebafethu